Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Inkeze. Lami igama ngumfeza uNtuthu Ngakhumalo bathi la sibona amagomede. Manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinda ngicela nje show to subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu kushaya amakhala nge-footage ekuthiwa sikhona laphana kutshelwa ubaba uDlamini okungubaba wamawele kwi-account afike wabhala ku-Facebook ukuthi-ke amaphoyisa athi sikhona i-footage ngingoze noma yinini ukuzoyibona, kodwa bathi akuvumelekile ukuba nekhophi izobuka bese isala khona emaphoyiseni. Ihomi isiwuhlehlisile umhlangano wakusasa, silinde bona ukuthi basho ukuthi-ke kuzoba nini. Wasithi #JusticeForDlamini Twins. Ingane zakwethu yo ngibona ama-comment impela ku-Facebook engathi abantu abaningi bashaya amakhala ukuthi-ke engabe le copy khona ngempela okanye mhlampe laphana-ke kufuna ukulaliswa yena ubaba kaDlamini. Abantu abaningi bacela ukuthi-ke bangabe khona ahambe nabameli okanye angahambi yedwa-ke laphana. Kuma-comment akhona sikazowatomula ubonisa mabona Dlamini uthi njengoba bethi-ke uzoyibona but awuzuba nayo ikhophi yayo. What if your family need to see it? Abangekho la eThekwini khona okurong abazokususa mhlambe si-edithiwe nje, and you have a right ukuba nayo ivideo as a parent-ke laphana. Bonisa mabona Dlamini uthi makubule umuntu-ke kunevideo yakhisha isabalelo social media, ngisho umuntu engaziwa uyapost as long as umndeni usukwazi. Why kule video kufihliwe wesi kuthi angeke ukwazi ukuphuma ikhophi ibe kuwe mzali? Hayi angizwa-ke lena mina. Usilindisa lokhela uthwezo attorneys body Mbala Sinahle Dlamini uthi-ke ngicela ungahambi wedwa body please, sineshi imaduma kude gumethe uthi le idinga ukuthi-ke ube neloyo ezoyidimanda leyo khophi ekhaya Dlamini. Siza cause if you open a case you get a copy. There is no such things as you can't get a copy. Ask to view 30 minutes before the incident till the incident, and they check after the incident to see how the incident area was planned and who came to assist, and to check who were there. Stars ingane zakwethu babhala kanjalo. I hope they are not doing some funny things kuleyo footage. Inkosi yami, ngane zakwethu baningi kakhulu abantu ababhalela ukukhombisa ukuthi-ke engathi abayizwisisi indaba ye-footage ukuthi-ke engathi izobonwa bese isala khona lapha ezokusabalala ey'nkundleni zokuxhumana, njengoba iNingizimu Afrika ibiphuma ey'nkalo zonke laphana ukuyosho-ke ukuthi justice for amawele amabili laphana-ke. Kodwa-ke awukwazi ukuyibona leyo video. Asazi wey'ngane zakwethu noma ikhona-ke ukuthi le nsizwa bafuna mhlampe ukuyifaka iqathe emlonyeni ngingahambe esabalisa indaba zokuthi-ke kukhona ekubonile-ke. Mhlampe kuthini okwakho ukuphawula ngalo daba? Ake sivele hlana comment section-ke siqede khona le ndaba. Mina ngilasibona ingane zakwethu ngiphuma njena kuthi ngithembisa unyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe niziphathe kahle nimi nosuku lomnandi ngithanda khona.